Uma nyanga enkulu manqenqezi, cela ungidayisela amakubalo nyanga enkulu. Kuma nyanga enkulu manqenqezi, cela ungidayisela amakubalo nyanga enkulu. Sengiyafuna ukuganwa mina maye, ngicela ungidayisela amakubalo nyanga enkulu. Sengiyafuna ukuganwa mina maye, angicela ungidayisela amakubalo nyanga enkulu. Wegoma nyanga enkulu manqinqezi, ngicela ungidayisela amakubalo nyanga enkulu. Ngijawushela ugoma, ngijawushela umanqinqeza, ngijawushela ugoma, ngijawushela umanqinqeza, ngijawushaya goma, ngijawushaya manqinqeza. Sengiyafuna ukuganwa mina maye, ngicela ungidayisela amakubalo nyanga enkulu. Sengiyafuna ukuganwa mina maye, ngicela ungidayisela amakubalo. Wensiza ubangephi, ubangephi wemfana, ubangephi, ubangephi na wensiza ubangephi, ubangephi ngawushela ugoma, ngithawushela umanqinqezi, khuluma nogoma, ngawushela umanqinqezi. Wensiza ubangephi, wensiza ubangephi na wemfana, ubangephi, ubangephi phumelisha, wensiza ubangephi, ubangephi phumelisha, awutshela ugoma, khuluma nomanqinqeza, khuluma nogoma, ngithi awutshela umanqinqeza. Ngisho kanjalo mjokane kandaba ntombi, simqomela amehlo abanye baqomela imali ukuthi ubuwazi. Ngayithatha mina ngayithishila ngayifaka inozolo wothula uma ungazi umuntu kavinjwa nekhono lakhe. Umhlakaza nhlansi kusala amanxiwa abaxhasi bemteketisa bethi malaziswa wabanjani wena. Ngithi khweleza khwelezile khweleza ntombi esangoma hambi yobhulela abasemzini. Ngiphuma kwaZulu ematuba emdedeni isigodi la ngiqhathe khona ngibhema ngayifunda indawo. Umshaya wemfele engcolile aze ayigquba iphose esigodini esithile ungahlelezela amakhonda angakhona abhinqimisile ayophoseka phakathi ehlathini. Izindaba zakho mngoma. Umjeqeza shishi ngesola sikhokho nasondela zimile wadlula kanjalo.